Sanibingelela emakhaya uleader lo amazwe emsintwana kuhle FM. Manje sila emagroundini eMelmont Sports Ground. Iziyakhala sazokwenzalani. Sibona ukuthi bedlala ibhola ngemuva. Kodwa ke umunka walento enza namhlanje uzosichaza namhlanje ubhuti esimnayo la. Ngeke ngisho igama uzisho ukuthi ubani. Bese kunjani sibingele sokumukela emsakazweni kuhle FM. Umsakazo wami ngiyaphi ngiyaphila mina. Siyaphila nathi. Kuba nobani ngabani? Khuluma nomphofethu Buthelezi noma ke umfundisi Buthelezi. Mfundisi Buthelezi ushaya ngezinyamana kancengelele. Bese utshela mina ngitshela abalungu. Senzani namhlanje la? Namhlanje mfethu umhla ka-14 June. Yes. Njengoba wazi nawe ukuthi inyanga yabantu abasha. So ke sizo celebrate inyanga yabantu abasha kodwa ke singamabandla. Onke amabandla angaphansi kwaZayone eMelmont enze i-tournament. Akikho okokuqala kungokwesine sinayo. Kakhulukazi ke sinento ethi silwisana nokuhlukunyezwa kwengane nabantu besifazane. So ke namhlanje sihlangene la sizodlala. Akukho nje okujulile nje ziyakhala kuphela sidlala isoccer sidlala i-netball. Sishumayeli senze lutho namhlanje. No. Namhlanje mfethu awushumayeli nje sidlala ibhola kuphela. Okay. Emva kwala uma nje beqeda ama group stages sezodlala ama semi final before udlala ama semi final zobe kudlala igame yabaholi leadership nje yonke yakwaZayone. Kumnandi nje mfethu kudelile. Mfethu uliphi ibandla konje futhi nikhozela kuphi nendawo? Mina ke lami ibandla Heavenly Workers mfethu ngaphansi kwababa uMdlalose sikhona la ethuba lethu ngebrand but isikole sethu sikwaya. Uthembisana mfethu kubintsha ephumeni namhlanje kathi asiyeka nje ukuthi senzayo sizobuka nje lemidlalo or sizodlala lemidlalo ngoba futhi bethu abaholi bethu siyazi sonke sijwayele ubabona beshumayela sonke babona becula namhlanje asidluli asidlali asiculi dlala ibhola nje kuphela. Yeah. Namhlanje mfethu umuntu aqala nje bonge yona intsha yethu yonke yamabandla aphumile. Siyazi ukuthi ngaphandle kwamabandla bakhona bazobuka bazothamela ba-youth. Siyabonga kakhulu ngithemba ukuthi ba-enjoya ngendlela okwenzeka ngakhona ngoba ziyakhala futhi uyabona nawe kumnandi. Yes. Mhlawumbe umuntu uzobuza emakhaya ukuthi ubani uthephisini ngayo yonke lento yenzayo ubani organizer singakhuluma nobani manje ubani wenze lento uqale nini usuka phi lento iqale sina 4 years. Yes. Kade yaqala sina 4 years bakwenze njani ubani ofika nombono usefike nombono sokubeka etafeni kwaba kanjani kunjani indlela nje niqala nje niyenze lento first. Yeah mfethu kwaba umbono nje lo owabekwa uNkulunkulu kumina. Kodwa ke ngisho ukuthi abantu abahostile i-founder yayo i-Heavenly Workers ngoba ngingaphansi kwebandla although uNkulunkulu umbono wawubeka kumina. Yeah hayi mfethu ngingasho ukuthi akuzange kube nzima kakhulu. uNkulunkulu belokho ekhona sayiqala singamabandla awu4 I think owesibili ayela ku6 ngoba ngonyaka odlule u8 namhlanje amabandla awu12 iyakhulu kunokuthi incebe. So siyabonga nje kakhulu umsunguli wayo uhlalo wayo mina futhi. Siphosa inhlanhla mfethu siyakuthanda sikuhle FM sethi support noma nini mfethu ngasekhaya sophila futhi sivashele ikonzweni zokhona sizokuthi ubenjani imidlalo sabanga mfethu. Ngiyabonga kakhulu mfethu. Thank you. Thank you. Yes sir.